Sanibonani balandeli emakhaya umakhosi umdlalo osele nikhuluma naye bakithi kanti ngokusebenza ngilaphaya ePietermaritzburg eMaqongo. Ngizothanda ke bakithi ukuthi nginamukele nonke phakathi kwaleli khaya, ngithi ngenani ngithi hlalani phansi, ngithi akekho umuntu ongamukelekile kuleli khaya. Kanti bakithi ke nanokuthi ke sisuke sinethemba lokuthi njalo uma ngabe siqopha ivideo bakithi khona loyo ozothi mengabe kokhona kuzwile kube khona lapho ezosizakala khona bakithi. Yona njongo yethu nanokuthi khona lokho sisuke sikufisa bakithi ukuthi lowo naloyo ngolwazi sisuke siliveza kube khona lowo muntu osuke ezosizakala ngaleso sikhathi. Ngizothanda ke bakithi ukuthi nginikhumbuze ukuthi kakhulukazi laba abaqalayo ukubona leli page lethu bangakhohlwa ukuthi ba-subscribe bese bethona on ama notifications ukuze njalo uma ngabe kukhona ivideo esizayiqopha bakithi nawe izokwazi ukuthi bese isheshe ifinyelela kuwena ke bakithi. Sanibonani bakithi enyakeni omusha. Namhlanje ke bakithi angizi nokuningi, angizi namaningi kodwa sizokhuluma nje ngokuthi bakithi unyaka uqala ake sizihlambulule, ake sizigeze. Kukhona ukuthola ukuthi kwesinye isikhathi umuntu uyafisa ukuyigeza, uyafisa ukugeza, uyafisa ukuyihlambulule kodwa uthola ukuthi akanawo amandla ukuthi ahambe eye kumuntu ozokwazi ukuthi amsize nomuntu ukuthi amgeze. Kodwa ke namhlanje ezinye zezinto engizoziveza izinto ezizokwazi ukuthi zikusize nawe ongenawo amandla ukuthi uhambe uthi uya kumuntu eyokuthi akageza. Kanti ke abantu abafani, khona omunye umuntu vele uthola ukuthi nabantu abambethe abadingi noma bafisa ukuthi aloke ethindwa ngabantu. So kungcono uma uzohlanganisa izinto nawe uzenzele uhambe nawe uyogeza bakithi. Okay, okunye ongizokuqala bakithi engizokucela before ngibe umuntu ozokhipha izinto ezokwazi ukuthi nawe zikusebenzele, ngicela ukuthi uma ngabe uwazi ukuthi ungumuntu oke wadlulelwa umntwana kodwa wangageza, engazi ukuthi ungaqale ulungise leso simo kuqala kumande uzama ke futhi nawe ukuthi usebenzise lezi zinto lezi engizozibala ukuze umehluko uzokwazi ukuthi enene ubone. Kodwa nje siyazi ukuthi umuntu ongasekho, siyazi ukuthi ithunzi lo mntwana odlulile lidalelana izinkinga. Kwesinye isikhathi noma usebenzisa izinto ungawuboni umehluko ngoba kunalento wena ongayithintile noma kunalento wena ongayenzile. Angithi abeluthola ukuthi lento yomntwana ilithunzi kuwena icindezela izinto iloku ikukhalela. Angithi abona usiyazi ke bakithi isikhathi noma ucela izinto kubantu abangasekho kodwa uma ngabe unomntwana odlulile uthola ukuthi vele awumenzelanga lutho, umgezelanga, awumgqokisanga, awumenzelanga lutho, kaze umkhalisele ngisho isimo sezinto ezizibani lo mntwana uthi noma kukhona izinto wena ozicela kubantu abadala kodwa ngokukhala kwalowa mntwana ugcina wena izinto ungasasitholi ngoba abantu abadala njalo wena uma ucela izinto kunaka lo mntwana wena wakho osuke ekhala ngaleso sikhathi bakithi. Ingakho ngithi othi ngicela le ndaba ngiyikhuluma ukuthi ungumuntu nje uqala unyaka omusha uma ungumuntu wazi ukuthi unomntwana oke wadlula emhlabeni, leyo nto nje qala uyilungise kuqala kumanje uqhubeka wenza ezinye izinto khona uzokwazi ukubona umehluko empilweni yakho bakithi. Kanti fisa okunye ke akukona umntwana kuphela, noma ngathiwa nje umuntu odlulelwe ekhaya kwadlula umuntu ekhaya, so uyazi ukuthi awubanga uzugeze, zama bakithi ukuthi ugeze okwangempela udlulise ugeze ithunzi lomuntu wasekhaya ngendlela okugezwa ngayo uma ngabe nishonelwe ekhaya ukuze uzokwazi ukuthi ukwazi ukuthi wenze ezinye izinto. Kanti futhi bakithi ke kufanele nikukhumbule ukuthi vele ke uma ungumuntu kubalekile ukugeza bakithi, kubalekile ukuzigeza, kubalekile ukuthi uhlanjululwe. Uma ngabe ungumuntu uhlala uhlanjululwe, uma ngabe kuba ziningi izinto esithuka sezisingcolisa singabantu egcina sesicindezela abantu esibembethe, ezigcina sesidalela futhi nezinto ezizinkinga kuthina ke bakithi. Okay, okunye ke futhi engizophinda futhi ngizame noma ngifisa ukuthi nginibeke ngake esithombeni ukuthi uma ngabe ungumuntu othola ukuthi unezibonakaliso ezingezinhle kodwa mhlawumbe isibonakaliso esifana nokuthi mhlawumbe uthola ukuthi ugcina usuphupha noma usuthonga izinto ezizinkomba zokuthi khona isichithe suke sikhona kuwena, ngizothanda ukuthi ube umuntu ozothola kuqala into ezozama ukuthi ukhiphe isichitho emva kwaloko bese ukwazi ukuthi ene bese uyageza ke ngalezi zinto engizokwazi ukuthi ngizikhiphe. Okay, namhlanje ke ngizozanda ukuthi bese ngimkhiphela zona lezo zinto. Into yokuqala engizoyikhipha bakithi khona abantu ukuthola ukuthi yena amesebenzisa imithi ayimsebenzeli. Angithi uyabona, so ngizoqala ngalabo bantu kodwa akuyona lento othola ukuthi izosetshenziswa abantu abangayisebenzisi kuphela imithi kodwa wonke umuntu ekwazi ukuyisebenzisa kodwa nabo bayasizakala kuzona lezi zinto. Ngizobala ama-chemicals bakithi, ama-chemicals ayasiza kakhulu uma ngabe uzothatha umlotha wakho nje wasekhaya, umlotha wakho wezinkuni, hayi i-holy ash le yamandiya kodwa nje ngisho le
umlotha wasekhaya. Thatha umlotha wakho ufake ebhakedeni lakho, ufake kancane ispirithi sakho, ufake kancane urough salt wakho, ufake ushibhosho wakho, abanye bathi umadubula ufake umadubula wakho phakathi, ufake uviniga wakho lo omnyama, lo brown, ufake wona phakathi. Leyo nto uyakwazi ukuthi uyipheke, ngithi uyakwazi ukuthi uyipheke ufuthe ngayo, uyakwazi ukuthi uyipheke uhambe uyogeza ngayo, uqala ufake ubulongwe bakho, then bese ugeza ngawo lama chemicals ngoba nawo ayazixosha izinto ezingalungile, ziyasuka izinto eziningi, nomlotha vele usuke ukhona lapha phakathi. Uyakwazi futhi nokufutha ngawo, ukhuluma ukuthi kudede ubumnyama kwenzekeni phezulu yakho impilo, ngoba kwesinye isikhathi nomuntu kuthi izichitho ke azifani, kodwa ikhona ezinye zezichitho ezinqobekayo kwazona zinqotshwa ilama chemicals lawa engiwashoyo bakithi. Okay, kwesinye isikhathi ke uma ngabe ukuthi awusebenzisi lokho, uyakwazi ke bakithi ukuthi nawe uhambe uye emfuleni ufike ugeze ngobulongwe bakho, bese uya lapha ekhemesi ufike ungitholele umaphipha. Kulo muntu ekuthiwa umaphipha lapha, kodwa ayilo into lezi uthi ucela umaphipha lo oyikhubalo, uthathe nje umaphipha bakithi, izinto ezilula. Uthatha umaphipha wakho nofike upheke ekhaya, mase uqeda ukupheka uhambe uye lapha eduze komfula ufike ugeze ngobulongo bakho, bese uzigeza ngomuthi wakho lo umaphipha, ngoba uphipha yonke into, ususa zonke izinto angithi yabona ezisuke zikhona ngaleso sikhathi emzimbeni wakho, ugeze ngawo umaphipha wakho loyo, bese uzihlambulula ngomlotha wakho lapho. Emva kwaloko futhi ungabe usuthatha ke ubisi lwakho namaqanda njengenjwayelo, usewaqova amaqanda akho lapha, uyawagcoba, uyakhuluma, uthatha ubisi lakho lapha uyageza ngobisi lakho, angithi yabona. Emva kodwa mase mangabe usufaka ubisi, ufake imali emhlophe, uqala ukukhulekele kuqala, then bese uzigeza ngalo futhi lelo bisi lakho nje. Kunjalo bakithi, khona ezinye izinto ke ezingadingi ukuthi osesikhathi ukuthi uze kumuntu, khona izinto okwazi ukuzenzela zona, kodwa futhi bese uyasizakala, kodwa ke kudepende enkingeni osuke ubhekene nayo ngaleso sikhathi. Ingakho ngiqala ngibala lezi zinto engiqale ngazi ukuthi uma umuntu wazi ukuthi nalenkinga qala uyilungise kuqala, bese uba umuntu ohambayo usuyogeza futhi, angithi yabona. Khona uzokwazi ukuthi usebenzise, khona uzokwazi ukuthi ubone umehluko bakithi. Lokho nje unyaka nomusa, enyaka nomusha engithe ngize nako namhlanje, nengithemba ukuthi kulabo abazozisebenzisa lezi zinto engizibalile khona umehluko omkhulu enizobona. Ngithanda ukuthi ngime lapho namhlanje. Thokozani.